uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyambingelela abazalwane kanye nenkosi Jesu. Ngithi umuhle uNkulunkulu wethu, muhle. USathane akafuni mangidlulisa lo bufakazi, kepha ngiyabudlulisa njengamanje. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngawe, isimanga ne-efa uliphethe Baba. Ngibonile lisebenza empilweni yami, bengilethela ukudla njalo Baba, ukuphekiwe kulelo khaya bengisebenza kulona njalo. Ngibona kakhulukazi ngibona ngilethela ukudla okuphekiwe lapho, noma makuzophekwa, makuzovuka kuphekwa, ngibona mina ngikudla ebusuku bese kuvuka kuphekwa kona lokho kudla. Baba, ngisalalela le nkonzo le bukhuluma ngokudla, ukuthi umama uSala ungalokhu udla nje, uhamba udla nje, uhamba udla nje Baba. Futhi bese nginalo moya ukuthanda ukudla ngendlela engayazi, ngidla nje kepha ngasiseka, ngathandaza, ngasiseka, ngayithola ingasayenzeki leyo nto Baba. Ngithanda ukudlulisa ubufakazi bangesonto, bengalali kulelo khaya, ufika into ingicindezele ebusuku. Ngithi ngiyavuka nje ngithole ubaba khona esevukile njalo. Leso sikhathi engicindezelayo leyo nto, ngiyothi ngiyavuka ngithole ubaba khona esevukile, engena njalo kulelo kamero engilala kulona. Ngithi ngiqeda ukuvuka ukuphuma ekuseni mangiklina, usengenile kuyangena kulelo kamero, yakhanyisa ngamatosha, angimazi ukuthi ufunani Baba. Angazi, ngithanda ukudlulisa ubufakazi bangesonto, isimanga ngenzele sona. Ngimbonile ihamba nami ngempilo yami Baba. Ngesonto ebusuku yenzakalile, ngilethela ukudla, ngancaba ngathi Sathane, ngisabhekile ngakalali, ngivalile amehlo, ngathi malapho nalokho kudla kwakho Baba. Ngathi ngizwa lento efuna ukusa le, ngasukuma Baba, ngizwa ngiphethwe umchamo, ngizwa ingathi izwi lithe vuka mntwana, vuka mntanami. Ngivuka ngiye etoilet, mangithi ngivula isicabha ngihlangana nalo baba la emnyango, ngizwa iy'nwele zami ibaleka. Ngithi ngisabathele, ngithi ngizwa nomzimba mshwabana, ngalibiza leli gama kakhulu ebusuku, ngathi uJesu Kristu uyinkosi Sathane Baba. Ngangena etoilet, ngabuya futhi ngacula lobu busuku bonke, ngicula ngithandaza. Ngazi kufikile ubuthongo, angazi mhlambe ku-30 minutes nje mhlambe ngilele. Angazi Baba, ngizwa ngisemnyango, ngimemezile, ngilibiza leli gama Baba. Ngihlangana nalo baba khona emnyango lapho, ngihlangana nobaba khona, ngimthwale imhlophe ebusweni. uJesu Kristu inkosi. Ekuseni umpostoli Sibande, sinethemba ukuthi niyaphila, uNkulunkulu umgcinile, nathi sagcinekile emseni kaNkulunkulu. Ngithi angiveze nje napho ubufakazi ebusuku kuzosakube khona namhlanje. Ngibe nephupho, ngiphupha ngilwa nesilwane esincane, siyikati elimnyama. Leli kati elimnyama uma ngithi ngiyalibulala alifi, liza kimi ngqo, ngilibambe, ngiliklinye, ngithi selifile, kanti hhayi, alifile leli kati leli. Hhayi, uNkulunkulu wangisiza, ngaze ngathola insimbi, ngalicindezela ekhanda, ngalicindezela ekhanda la entanyeni, lapaquza, lingafuni leli kati ukufa. Elincane elimnyama liyalwa, linenkani. Ngalicindezela leli kati laze lafa. Hhayi-ke ngalithatha lapho selifile, ngaliphosa emfuleni ojulile. Ngathi uNkulunkulu ngiyakubonga ukuthi ngikwazi ukulwa nginqobe. Emva kwalokho sekuqhamuka iy'moto sezizongifuna ukuthi ngibulale umuntu balo. Hhayi-ke nangempela iy'moto ziyangifuna, zithi lo muntu obulale umuntu wethu simfuna la. Ziyehla ziyenyuka iy'moto, ngiyayibuka nje bona ngimile, angiyindawo, ngithi ngiyayibuka nazi ziyadlula, ezinye lapha eduze kwami azingiboni. Kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi nginqobile, khona ngilele ebusuku ngakwazi ukunqoba. uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu ukuthi uyasivikela noma silele, ngoba silala sikhulekile, ngo-12 siyavuka sikhuleke. uNkulunkulu uyasilwela, uNkulunkulu uyasivikela. Ngakho siyambonga uNkulunkulu ukuthi asigcine noma silele, uNkulunkulu uyasivikela. Ngoba zikhona iziphi zasebusuku
zikhona izimpi zasemini. Ngakho uNkulunkulu siyamcela ukuthi njalo uma sivuka sithi Nkosi sisempini yasemini, siyacela Nkosi usigcine kule mpi yasemini. Ebusuku siyacela Nkosi usigcine empini yasebusuku, uNkulunkulu asivikele. uNkulunkulu siyambonga kakhulu ngakho konke asenzela khona. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithatha ithuba ngiyabingelela baMtsibande noMamtsibande ngokuzithoba okukhulu, ngibonga kakhulu ngezintshumayelo baba basipha zona insuku siyabonga kakhulu egameni likaJesu. Ngifisa ukuletha ubufakazi njengoba before ngiletha ubufakazi ngixolisa kakhulu nge-voice note engiyenze ngaphezulu. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu bekhuluma kimi ethi mangiveze nje kuba Mtsibande ukuthi uNkulunkulu uhamba nawe, uNkulunkulu ukubiyela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawo. Bengifisa ukuveza ubufakazi ila indlela engathola ngayo baba Mtsibande kuqala unyaka, isikhathi bekuqala unyaka kuzophela unyaka ophelile nganquma ukungena kwi-fasting ka-21 days nami, but bengikhuleka ngidle ntambama. So kwazothi ngomhla ka-21 kwafika kuma ukuthi angeke ngifune uba Mtsibande, ngangiyizwa i-voice note yakhe ku-WhatsApp, ngisazi noma ku-WhatsApp noma ku-YouTube. So ngavele kwafika ukuthi angimfune nje ngomhla ka-21, hhayi ngingamthola. So ngamthola kanjalo baba Mtsibande. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, nokuthi ungikhulekele kwi-demon le-masturbation. uNkulunkulu sengisizile, wangivumisa isono la ngangidlalisa khona izinja, ngizithokozisa izinja, izwe ngathi igibele enye kanti ngiyidlalisa mina. uNkulunkulu kanti ufuna ukungisiza kuleli demon. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwaNtsibande, ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelela nomndeni wonke, ngibingelela abazali basekhaya lethu, ngibingelela abazali basentabeni indlu kaJehova. Kuyabonelela baba, ngithi angidlulisa ubufakazi ngimbonge uNkulunkulu ngokubiyeleka, ngokuthi ngisekhaya lwethu ngizibona ngibiyelekile, ngivikelekile ngohlobo lwesimangaliso. Ngonyaka odlule engakangena ekhaya lwezi ngaboleka kwafika omunye umntwana lana ekhala ethi ushodelwa imali yokwenza i-driving. Ngamboleka imali engango-2,500. Kanti umntwana ukhuluma into engekho, akayikhona ukwenza i-driving, wahamba wothwasa ngemali engimboleke yona. Shuthi-ke ukufika uma wengane yakhe amlokhu emtshela emgqugquzela ukuthi hayi ikhokha imali yomuntu njalo. Wasethi angeke ayithathe imali yakubo adlale ngayo ayokhokhela abantu bakwesinye isibongo. Ngaxakaniseka nje ukuthi mangade ngithiwe ngahlangana naye endleleni ebusuku angizukulala. Kodwa lokhu ngangena ekhaya lethu sethi noma ngihlangane naye ngimbingelele, ngimbuze impilo, ngime kube uyena oshalazayo nje. Nalolu avalo engangiba nalo ngathi uma ngihlangana naye kwakukhona uvalo olwalungishaya ngathi langidabula. uNkulunkulu ngiyambonga, yonke lento yaphela. Ngibonga ukubiyeleka ekhaya lethu, ngivikelekile. uNkulunkulu ungipha ukukhula usuku nosuku, ungipha amandla usuku nosuku. Ngithi uJesu Kristu iyinkosi. Ngiyaxolisa ngokuqala ngokudilitha baba, ngathi bese ngeqise kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu iyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba Ntsibande, ngiyabingelela ekuseni namake Ntsibande. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibingelela ibandla lonke ikhaya lezwi entabeni kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa wakhe la ngendele wona ukuthi nami ekuseni ngibe nemandla okutothula ubufakazi lobu ngendekelele kuleli viki lesisuka kulo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngamake litha lo ngifake la kule group. Ngibonga amandla kaNkulunkulu ukuthi ngikhone kumlalela umoya ongcwele athi nakangifaka la kule group ngangena ngamukelwa ngathi ngisalalela ngeva nje livi likuphela, kepha ngaba nesidzinwa
sokulalela. Kepha umoya engcwele angisida athi lalela, ulalelisise, ngoba siyafundziswa nasebandleni la ngikhona khona ukuthi awungigcini ngokulalela kuphela, kepha ufuna ulalelisise, uve kahle ukuthi yini leli khulunywa ngayo, bese uphenyisisa umbhalo, ngoba yinye into lesifakazelako ukuthi nawuvula babe umbhalo, nami ngivula umbhalo, ngithola lento injengoba injalo. Kungako kube lula ukuthi ngichubeke nokulalela. Usathane babensibande akasifuni kule group. Ufaka umoya wokudzinwa, afake umoya wesicanicani, uva nje kwangathi ungahlala ungawulaleli, kepha ngemandla uNkulunkulu asendele umusa, wasihluthulisa ukuthi sincamuke emandleni asathane, ukuthi sikhone ukuthi silalele bese siyaphenduka. Ngibonga uNkulunkulu, ngitophakamisa uNkulunkulu namhle ekseni babe, ukuthi kuqala kwami la ukuthi ngibhukhe ngithenge libhuku, sengiqala ngibhala tonotami. uNkulunkulu wangilekelela, wangibulela babensibande. Into leti la ngitende khona ngimncane, ngicabanga ukuthi ngenda kahle kanze angendi kahle. Ngithe ngabhala uNkulunkulu angikhumbuta, ngisitwa nguye umoya engcwele. Ekseni nangivuka ngeva ngathi kuthule kumthwalo empilweni yami, ngathi mangala ukuthi Nkosi, kanzi besolo ngihamba nalomthwalo lothite wena, asilethe wonke umthwalo kuwo, sulahlele kuwe. Hayi, ngiyambonga uNkulunkulu babensibande. Ngawe uNkulunkulu akakufihle babe emfihlakalweni yakhe, ngoba kumatima abazalwane la ngaphandle alisekho liqiniso. Ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe babe namake nisakhona ukuthi uNkulunkulu anisebenzise, akachubeke njalo anibulele ukuze nathi sisitakale, ngoba ligama lokuthi uJesu Kristu uyinkosi maye siyancoba ngalo, futhi usathane wente ukuthi singakhona ukulibita leli gama, kepha ngenxa yemandla kaNkulunkulu siyalibita. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba egameni lika Jesu Kristu. Baba ngake ngasenda iVN, ngiyacabanga ukuthi kungenyanga iphelile. Kunzima baba, ngenza yonke imiyalelo uNkulunkulu akutshela ukuthi ngenze yona, ngayenza baba, ngabhukhela ukuvuma izono. Okokuqala ngangisendela ukuthi ngihlushwa amaphupho, selokhu nje ngaba umntwana okhulile, ngaze ngangena ebuntombini, ngihlushwa ukulala nabantu ebusuku. Selokhu wangisendela lo mkhuleko baba, wangikhulekisa. Akuphindanga baba, akuphindanga. Ebusuku ngaphupha ngilalwa abantu, akukaze nje kuze kuphinde kwenzeke. Nempilo yami sengiyayizwa nje baba ishintshile, sekulula nje empilweni konke, nokukhonza uNkulunkulu ngiyeza ukuthi kuyakhonzeka manje. uNkulunkulu uyakhonzeka. Ngiyabonga kakhulu baba, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu agcine nomndeni wakho, asilondele wena uJehova. Siyamnxusa sonke isikhathi uma siya emkhulekweni, siyakunxusela wena nomama nomndeni wakho ukuthi uNkulunkulu anibeke, uNkulunkulu abeke izwi, uNkulunkulu abeke ikhaya lezwi, emeni lika Jesu Kristu. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi baba. Umhla 22 namhlanje inkosi yaxoxa, 22 May yakhuluma inkosi yamakhosi, engimbulela ingitshengisa ibhodlela. Leli bhodlela linezithombe eziningi zabazalwane. Usethi kumoya engcwele uyababona laba baphakathi. Ngithi Nkosi ngiyababona ukuthi izinceku zami ney'nceka zami engizibizile, engizithembile, khona ababhizi bekhuleka, bebakhulekela ukuthi baphelelwa amandla endleleni, kwande abazalwane abazoba zitabane, kwande abazalwane abazofeba kodwa beshumayela ivangeli. Bese khuluma lo muntu waphezulu egcizelela uJesu, athi niqaphele kukho konke lapho enenza khona, nibelele nginethembile,
leli bhodlela sekuseduze ngiliqhumise, bavela bangenzi kahle. Jesu Kristu uyinkosi mkhulu. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Nami ngithenge ngifakaze ngibonga uNkulunkulu kakhulu mkhulu. Nangezimpi engiy'feyisile oba sengiphumela kwasemkhosini. Nangalela langa mkhulu uzungibona sile nje Phomoroyi uzothi hawu kwangathi nje mina nje angibonakali ngigcwele nje ebusweni ethi ngibuka ku-40. Mkhulu izimpi. Umzimba wami nje kwaphela nje u-4 days, angazi 4 days noma bani. Bese kwaphela u-4 days, wavele wavuvukala wonke. Buso, umzimba, izandla zazidumbile zingaka. Iy'nyawo zidumbule zinsontsotha, zibuhlungu ngale ndlela le. Zibuhlungu ngempela ngoba zazibuhlungu even sesekuwumkhosi. Noma sengiphumile ngibuye ngangitshethi mhlampe umzimba wami waswela amanzini kakhulu manje iy'nyawo zazibuhlungu ngangakhona ukuhamba ngime nje indawo isikhathi eside. So ngoba bese ngibuyile bengilo ngikhuleka nami ngemkhuleko wase-18 ulalele nalesi sePhomoroyi ukhuleka nami wangikhuleka. Ngalelo langa bengakwazi ngisho nokugqoka ngisho isokisi lesi sicathulo ngisigqoka sisodwa. Iy'nyawo lezi zidumbile zivuvukele zingaka. Emathanga lanka nje kuyehla kuyale enzansi emnenzini. Kudumbile kukhulu kungaka nje kundikindiki ngingakwazi uma ngihamba ubona ukuthi ngihamba nje kancane indawo ende nje ngeke ngikhona nokuma nje isikhathi eside kakubuhlungu kodwa namhlanje hawu ngiyambonga uNkulunkulu mkhulu kuphelile yabona neqala belingalibonakali nokubonakala kodwa namhlanje liyabonakala. Ngiyambonga uNkulunkulu njalo ukuthi into engayenza ngakhuleka nje ngilo ngikhuleka umkhuleko wange-18 nabaseRoma 10:9 uNkulunkulu ungenzela umusa nokutsontsotha kwey'nyawo ngiyakuze nakuyaphela manje zehlile iy'nyawo zami zibuyele esibende izandla zibuyele nobuso kodwa bona hhayi ngibona ukuthi busaselasela kodwa nabo ngiyabona buya ngokuba right. Izimpi nje isitha nje bezikhona sithi mhlawumbe besibuye ngizwe kufikele ukuthi awusolingana nje ngalo 40 days ubungene buka namhlanje unjani. Hhayi ngibuye nalo ngibona ukuthi hhayi isitha nje lesi isithi impela kubuye kube khona ukuthi uzohamba kanjani impela uyoshumela iy'nyawo zibuhlungu. Ngivele ngithi nje mina noma kuthiwa zibuhlungu noma zinjani uNkulunkulu uma sengikhombisa ngizohamba kunjalo. Kodwa-ke ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu mkhulu. Kuningi angenzela kona nalena nento ukuthi-ke ngoba phela umuntu wahamba yokhuleka lapho ngoba bengizibona ukuthi kanjena impilo yami komoya bengekho right ngoba nasebusuku ngangasakhoni nokukhuleka kodwa manje uNkulunkulu ungilungisisile sengiyakhona ukukhuleka ebusuku ngihlale kahle isikhathi noNkulunkulu ngiyamdumisa uJesu. Ziningi izinto angenzele zona uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ubaba nomama abazalwane bonke ekhaya lezwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa ngithi uJesu Kristu inkosi. Cela ukuthula ubufakazi Baba. Nginobaba la ekhaya ongakholwa ube nenkinga yakugwayi ube sebheme bazalwane over 30 years. Ungangokuthi besiphelelwa nayimali lugwayi. Ungangokuthi bazalwane ngisho ningenaso isinkwa umcela uthi sicela usithengele isinkwa imali enayo ethe yagwayi. Kwesinye isikhathi asho ukuthi eyesonto lonke manginenzela leyo nto esisuke sicela athi ngizobhemani. Kunzima abazalwane ungangokuthi nje besike nje ngingene enyameni nje ngithethe ngikhale ngale mali engaka emoshekayo ngithandaze ngicela uNkulunkulu amsiza ayeke lugwayi. Ubesebhemile bazalwane over 30 years ewubhema lugwayi. Kuthe ngenyanga edlule wagula bazalwane wagula kakhulu. Uthe nje no5 days egula wabesesho ukuthi ugwayi umnukela kabi engasawubhemi kulezo nsuku egula. Waze kwabuya esibhedlela uthe ngakusasa kade ebuyile esibhedlela
bangamlalisa kodwa wabuya waphalaza iy'ntanga zazi waze wangishuthela wangitshengisa ukuthi uphalaze nisangazi. Hhayi bazalwane, wagula ngaze ngangena emikhosini ngicela uNkulunkulu amsindise. Hhayi uNkulunkulu-ke wamsindisa waphila. Wase wathi nje ugwayi uphumile kuwona. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngiyaza kuyena amandla akhe. Ngoba ubeke ezama ethi uyawuyeka ahluleke, uzame ethi uyawuyeka ahluleke. Kodwa nje ngibonga uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngizosho kubo bonke omama abanobaba abangakholwa ukuthi abahlale uNkulunkulu balinde bazoyeka nababa bayena ugwayi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba uNsibande, kumama uNsibande ekhaya leswi. Ngiyathanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Seziziningi iziwombe zingehlela, kepha ngenxa yokuthi ngaba nenhlanhla ukuba uNkulunkulu angixhumanise nekhaya leswi nenceku kaNkulunkulu. Baba ngike ngahlaselwa kakhulu, ngigula ngingakwazi ukuhamba. Ngokulalela umkhuleko kababa, ngikhuleka uRomans 10:9 kanye nomkhuleko lapho esikhulekela khona ubaba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ophilayo sengiyakwazi ukuhamba. Malibongwe liphakanyiswe, lidunyiswe igama lakhe. Ningi inhlaselo bezikhona nasekhaya. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi babe. Ngiyabingelela babe kwenama-ke nebazalwane bonke. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga nje babe kakhulu uNkulunkulu achubeka kwente. Kunyenti lakwentile nalachubeka kwente empilweni yami. Amalanga ngathulithulisile babe ngizibazalwane asebaphola elithuba. Eyikona bese ngipheka ukutaneta inzaba wonke ngesikhathi. Kepha ngithi nje asengiphakamise naku uNkulunkulu angentele kona namhla babe. Before ngivuke ekuseni ngibona kungena in contact. Nayingena le in contact kwane ukuthi nagwesha umkelo kumele ukukhiphe ke kule nyanga lena. Kanti ngeke ngikhiphe le gross injengalokhu injalo. But kuthiwa nayo imali kumele ihambe iye kweshumini kule nyanga. Yebo bengasiko ukuthi kungedeke kakhulu nje, bekungedeke nje kancane babe. Ngivuke ngithandaze ngithi nje sengithandazela kweshumi ukuthi nase ngikuhambisa ngiyabe sengikuhambisa noma ngabe sekuyawungena ngikuphi noma sengipholile i-order kweshumi imali namhla siyahola. Seyitshelile maZulu ukuthi futhi nayifika ngenta njani. Ingenile ke babe, ingena sengisemsebentini, ingena ngabo 3. Nayingena ngalabo 3 ngiyente ngisende leso sikhathi. Ngithi nangibuya la endlini ngisehledi nje kubuye ukuthi hayibo kunemzala wami le nginemali yakhe. Say emzala asenkunikete nangi 500 ngisengabuke nekubuka kahle tindlo, but angikunete nangi 500 mzala. Lo 600 ngiyawuhlanzelela. Hey, send message athi mzala wami seniholile. Awu ngiyabonga nje ukuthi seniholile. Bese sothi kimi ngiyakucela nje nale balance salumane uthengela umfana timpahla tebusika. Hey, bona kuthembeka kwaNkulunkulu babe. Bona kuthembeka kwakhe. Bekashito ukuthi uNkulunkulu last year athi kunetikwelede latikhanselako nje kithi
kulesimo lesi besingaholi kwangenda nje ngathi khansa ngisethe imeni leti bucayi kepha nje washo uNkulunkulu wathi ngiyakukhansela ngiyambona nje uphe ukukhansela nje ngendlela yakhe uJesu Kristu enkosi babe